I-Select Africa TV Updates sawubona mbukeli, ngiyakubingelela futhi ngiyakwamukela. Igama lami ngingusi Nenhlanhla. Unobhala wePhalamende osabambile uBaby Chawa uthi imali ezosetshenziswa ukulungiselela inkulumo kamongameli ayibhekise esizweni izothi ukudlula kancane kuleyo abebeyihlelile. UChawa bekhuluma nabezindaba ngezinhlelo zePhalamende zokuqinisekisa ukuthi inkulumo kamongameli uRamaphosa iba yimpumelelo. Imali ebekelwe zonke izinhlelo zesona okubalwa kuzo inkulumo mpikiswano yamalungu ePhalamende kanye nomongameli ingu-4 million kanti u-1.9 million kuphela obekelwe lolu suku olukhulu. Ngonyaka owedlule iPhalamende lalihlela u-2.2 million kodwa kwagcina kusebenze u-1 million ngenxa yokuthi siyahanjelwa amalungu angaphansi kuka-15. Kanti ngenyanga edlule iPhalamende lishela ngqongqo kakhulukazi ezindaweni zokuhlala amalungu ePhalamende kanye namalungu ePhalamende lezifundazwe. Lokhu kube sekholele ekutheni iPhalamende lithuthele ehholo laseKapa. Kodwa okuningi okuzodla imali okumele bakulungise uma belungiselela isona. Kanti-ke mbukeli, siqhubekela phambili ngodaba oluthi usihlalo we-ANC KwaZulu-Natal uMnumzane uSihle Zikalala uthi kuzosungulwa isithangami lapho kuzodingidwa khona ngodaba lokubulawa kosopolitiki, amakhosi kanye nezinduna. UZikalala ukusho lokhu ngesikhathi ethule inkulumo yakhe yokuvala umhlangano walenhlangano iProvincial Lekgotla ebeqhubeka eThekwini. Kanti ngenyanga edlule kubulawa ikhansela le-ANC eThekwini uMinenhle Mkhize owadutshulwa ngabantu abangaziwa, kanti kwaphinde futhi khona ngonyaka owedlule kwabulawa usihlalo wamakhosi eKingcetshwayo Local House inkosi uHlangana Nibela naye owasocungwa ngabantu abangaziwa. Lezi gameko ziyaqhubeka nokudala itwetwe kosopolitiki kanye nabaholi bendabuko njengoba lezi gilamkhuba zizihambela nje emphakathini. UZikalala uthi kufanele kuphenywe kabanzi ukubulawa kwabaholi bomdabu kanye nosombusazwe njengoba sekubukeka kuyinto eyandayo kakhulu. Siphethela ngodaba oluthi Sheshovu Sefis Masfoli uBongikosi Khanyile uthi akuyena owaphehla udweshu olwagcina luholele ekutheni abantu badabhe ezitolo ngesikhathi sezibheluza ngoJulayi 2021. Zibukele mbukeli uKhanyile ekhuluma nabezindaba. Sebekulungele ukuthi icala lami lingaqhubeka kahle kahle, ngaba ready last year ukuthi icala lingaqhubeka ngoba ngiyakholela ukuthi lento eyenziwa la enkantolo kuyinto nje yokuthi kuchithwe isikhathi, ngoba angikholeli ukuthi mina ngempela bayakhola namabelele embedeni ukuthi mina ngempela owaphehla udweshu lona libona ngoJulayi. Kafushane nje kunezithombe noma kunamavidiyo avezwayo ukuthi ibona zobe eyingxenye yobufakazi benkantolo. Mhlambe kuloko wena ukhona ongakusho ngalawo mavidiyo nokuthi mhlambe ukhona yini onako omi ngakho ukuthi lokhu akusikona. Singakangeni emavidiyweni uhulumeni kumele asho, abashushi kumele basho, baqale baye ekhaya bahlukumeza osisibamba, bafuna impahla entshontshini bangayithola, baye emsebenzini la engisebenza khona bathi amaphepha ami, amadiploma ami nama-degree ami, amadiploma ayifake angekho emthethweni, bafike baphoxeka basuka lapha baya kuFacebook bayobheka amavidiyo kuFacebook ngoba nje bafuna ukuthi uNkosi Khanyile uyena ophehle udweshu ngoJulayi. So lama video kakhona lapha mina wangithusa mangilala ngisho nasebusuku ngilala ubuthongo ngiqonde ngoba ngiyazi ukuthi ayikho into eyangiphehlisa udweshu ngoJulayi. Angiyena mina umuntu okholelwayo oDlamini. Ezinye izinto ngayikhuluma nje ubona mhlawumbe ubone ngivuka umoya kwenzona ukuthi baba umbishop, hayi ngoba mhlawumbe ngomuntu odlala umuntu nje othi meyikhuluma khona ngokukhulu ukuyithemba, kodwa hayi uDlamini ngitholakala uDlamini. Yingakho bathi noma befike ekhaya kho fridge abathola, kho microwave, kho screen abakuthola, bonke abakuthola usakuthenga bakhishela ama receipt ahamba amahobs abuye la dipho makho. Wena ngokubona kwakhe ibhelu zaqalwa yini? Into eyaphehla uDlame, khumbula ubaba uMsholozi waboshwa ngendlela okungeyona, kwanikwa isigwebo ehlele ekhaya engakaza vele enkantolo. Kuyinkinga oyinkinga oqala lo abantu abaningi abangakuthandanga. Okwesibili sikwile lockdown, abantu balambile. Ngoba uMsholozi
abantu balambile i-lockdown. Usuke iqeqebana liyangena ezitolo liyathatha. Uma kusuke iqeqebana lingena ezitolo liyathatha, nabalambile sebeyasuka beyothatha. Nabanye nje abahostcourt sebalandela nabo othatha boshisa. Akekho umuntu owubuso waliyake. Ungayabuye akekho umuntu ongathi mina ngafika ngabahlanganisa ngabafaka. Kwakuyinto ehamba phansi nje. Abantu beshisa ama-warehouse ihamba phansi. Ngangikephi mina? Ngangisegoli. Nakhona bengibopha bantshela bangilande egoli mina. Bangithatha from egoli beqeda nje kungibopha ngo7 bangisa ePitoli sashintsha imoto sahlaba seza la bazongifaka la bangicharge bangifaka phakathi kodwa sibikhala la bangibopha egoli. Izona-ke mbukeli sikuphathele zona osukwini lwanamhlanje. Ungakhohlwa ukuzivakashela ey'nkundleni zethu zokuxhumana, Instagram and Twitter @SelectAfricaTV, Facebook Select Africa TV. Ungene ku-YouTube ulike, usubscribe, uphinde futhi ucommente. Mina nginguSinenhlahla, le iSelect Africa TV.